Cars are beautiful commodities. A master is another powerhouse, a force in itself to reckon with. Hence, it is most always zipping dangerously along. Nibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Inzima Le Ndlela obhalwe nguNjabulo P Madlala. Sizokwenza umbuzo omude, inkomba, uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa yisizinda. Senza ingxenye yesithathu esiyibiza ngokuthi isimo senhlalo. Ungakhohlwa mfundi nawe mlingane, lapha siqhubeka ne-essay yethu. Sisaqhubeka nomzimba wayo. Isimo senhlalo, isimo sabalingiswa. Simo senhlalo asisihle. Kusemgcwabeni kaqhili kagasa. Kuyakhalwa. Umndeni wakhe, umphakathi ulahlekelwe. Umfundisi okunguyena mphathi wohlelo ukubeka kucace ukuthi uqhilika lona ube yilunga lesonto elingungqoshishilizi. Nguyena owathi akumiswe umfundisi wesifazane. Ubengesabi ukusebenzisa imali yakhe ayithola emabhizinisini ukwelekelela esontweni. Nasi isakhiwo abakhele sona esikhulu kakhulu esibizwa ngokuthiwa ithabanankele. Nguyena umfundisi futhi ositshelayo ukuthi umqapheli oyindodana kaqhilika ubekhala. Yingakho nje athi ungabe usakhala ndodana, indoda ayikhali. Umbhali usebenzisa imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela ukusethulela isimo. Njengala uyasethulela ukuthi isimo asisihle. Sizosebenzisa ikhasi le-18 sibheke esigabeni sokuqala, kodwa sibheke lapho sesiyophela khona ukuthi umbhali uthini. Umbhali uthi, bebodwa nabakhalayo bebalisa ngokushiywa ngumuntu owusizo emphakathini. Lokho kucacisa ukuthi isimo besingesihle. Isimo asisihle. Nangumshumayeli Hlongwane akasibekile isinqa phansi. Uthi asukuma, ahlale phansi. Asukume, ahlale phansi. Akhulume ngezilimi kube njeya. Uthe suka lapho wasethi umthakathi usendlini, inja isendlini. Lapha kusetshenziswe ulimi oluvusa imizwa. uHlongwane ubezovusa imizwa yentukuthelo. Bekungenzeka ukuba kuqubuke udlame, kodwa umfundisi washeshe wayivala leyo nto. Ibhokisi elingelinye lamafa ashiywe nguqhilika ewashiyela umqapheli. Lwenza umqapheli abe novalo. Lelo bhokisi liqukethe ukhakhayi noma ugebhezi lomuntu osewadlula emhlabeni kanye negundane eliphilayo. Wethuka kakhulu umqapheli uze aphume adlubulundele atshele umagqubu ukuba alishise. Ngakho-ke isimo asisihle. Indaba yebhokisi iyabaxabanisa okhosi kanye nomqapheli. Ukhosi uze athi awuhambe ungangitshelanga ukuthi
bekuyibhokisi lani obubizelwe lona? Umbhali athi, umqapheli waphendula ngolaka, wathi, ngithe ngiyahamba Khosi, ngijahile, angithi uyasibona isikhathi? Ukube besingamangisi, besizothi, as if that was not enough. Then the second incident was even deadlier than them fighting. That is a burning car. Isimo siba sibi kakhulu ngoba manje sekusha imoto kamqapheli ayikhonzile iyehwa. Kubizwe isicimamlilo. Sifike imoto isilothile. Kusasenjalo kufike uSakhile ezobabikela ukuthi kugqekeziwe ebhodlela sitolo. UMagqubu ngale naye akayiyekile indaba yokuba umqapheli kuyofanele alithathe leli bhokisi. Sishubeke isimo ngokufika kwakhe eselethe ibhokisi. Umqapheli aze asebenzise amagama akhombisa ukuthi akasenayo inhlonipho yalomuntu omdala. Usembiza ngesilima, uphinde amxoshe amtshela ukuba aphume ahambe. Sisihle isimo. Esupermarket abantu abasalugqobi unyawo, abasondeli sanhlobo. Isizathu abasibekayo esokuthi abaphathwa kahle njengamakhasimende. Ngenkathi umqapheli elahla ibhokisi eweni lakwaMajuluka entabeni yakwaNcedomhlophe, ubecabanga ukuthi uzophumula, ubejabule emoyeni, ebona ngathi izinkinga zakhe zidlulile manje, kanti akabuzange elangeni. Ilelo langa futhi leso sikhathi esami khona entabeni eqeda kulahla nje lelo bhokisi lelo, lapho isimo saguquka khona saba ngesingesihle ngenkathi esethola ucingo lumbikela ukuthi ithenda yokwakha inkundla yebhola eThekwini sebemukiwe isibaphunyukele. Isimo asihle. Umqapheli uzibona ephoqelekile ukuba abaleke, aphonse ithawula, ashiye wonke lamabhizinisi ngoba kungenjalo bazoba yinhlekisa. Yingakho nje sithatha uKhosi eya naye eCrossways eHilton eMgungundlovu ukuze ke babonisane ngale ndaba. Iphutha lisekutheni umqapheli akaphumeli obala. Iphutha lisekutheni uKhosi akamnikeza umqapheli isikhathi esanele ukuba amchazele. uKhosi ugcina ngokukhala. Lokho kuveza ukuthi uyesaba, ufuna ukuthi umqapheli avuke emaqandeni. Kanti nomqapheli uyesaba, uyazi ukuthi usengene kwenkulu inkinga. Kodwa-ke bagcina bevumelene ukuthi bayaqhubeka namabhizinisi. Lokho kwenza isimo siguquke kwesingesihle sibe ngconywana kumqapheli ngoba esezosebenza noma esezosebenzisana esekwe ngumkakhe. Sibe sihle kuKhosi ngoba vele akazi lutho ngendaba yokuthwala. Balingani bami nani bafundi, uma sengiqedile ukwenza njalo ngeqe umugqa ngibhale igama ngosonhlamvukazi elithi isiphetho. Isiphetho uvo lomfundi. Ngakho-ke mfundi ungakhohlwa ukuthi ubuyele ngenhla embuzweni uyobuka ukuthi umbuzo ububekwe kanjani. Ubususebenzisa lawo magama lawo ukukhanda isiphetho sakho. Ngiyabonga, nisale kahle, niyathandwa. Ukuthasisela nje ningakhohlwa
ukusubscribe.